Sabona sisi. Sanibona bhuti. Ubani igama lakho? Igama uLilian. ULilian. Okay, no umthuzi ngumZulu mbuya eNquthu. Wow. LeNquthu. NgeNquthu kithi kuseNquthu la ngibuya khona. Bathi nginokufika nje mangilapha eGoli ngizobona amabhizinisi ami. Angithi khona ubuya kuphi nendawo? Buya eNkandla. YeZimbabwe. Okay, akunankinga sisi, akuna stress. Mina mhlambe angithi uyayibona lezi yamoto ezibhalwe uToyota. Ubhuti wami lo bewuthabani igama lakhe kodwa akasekho emhlabeni, yimina engibhekele leziya zinto. Yabona kunale ya bank abayibiza bethi iBarclays Bank. No apps angazi uyababona. I-bank yami leyana. Yabona. Uyabona ilezi yamoto oBenz. Babethi ubhudiza abelungu behlule ukuthi babize bathi ibhudiza bathi Benz neBarcelona ezebhola into zangi imina engibhekile nje kulezi yazinto nginabo nje abantu abadrive imoto zami abaya ngale aseZimbabwe bathi omalayisha lithi bathi yini eni Malayisha yeah lona ilona igama abasebenzi bami mabeza nje babezokhesha mina so makuthi ufuna ukuthi ungibone uzozala ngazona ezikhathi bawufika la uthi ngicela ukubona ubhuti womZulu waseNquthu bazokwazi ukuthi bakuxhumanise nawe. WaseNquthu. WaseNquthu. Okay. Sure, angithi niyasiza isiZulu abantu baseZimbabwe. Yeah, siyasiza. Sure. Kufana nje nesiNdebele. Nakusasa ngikhuluma isiZulu mina. Sure. Ona lana owabuya eNquthu umZulu ohlala UmZulu. Zamazulu. Angazi ubazi lapho kuhlala fana abamathari eMozambique. Lapho kuhlala fana abeMalawi. Indlelana yami mina waseTholotsho uMangoma. So lapha emZulu kaMzulu la. Okay. Malume, awusondela lokho bakufuna bakazi uma bafuna wena. Sengibuyile malume. Sisi nguwe ofunayo. Uye lo? Uy. Uthi umZulu wena. Sisi umuntu lo uyagula. Ulomkhuhlane wakhe. AkusumZulu lo obhedube waselupani. Ngamdobhe egangeni mina. Ngamgcina la endlini. Ulomkhuhlane wakhe ulaphiza ke vile uyagula. Akusikala lutho njengoba ungcolile nje kana lutho. Ugciniwe khona la. La obhede ufuna wena. Uthi ufuna umZulu. Hayi, Ithila moya ezimnyama ngenkani ezikamagebhula amahlolanyama iBarcelona. Thimu yezwe lonke emhlabeni wonke ngoba ngeyabantu bonke. Ngeyabantu abamnyama labamhlophe. Ithi lo mbala omnyama lomhlophe ngiyabaphansi lophezulu. Iyaphephetha iphephuluze baphaphatheke bayephephela emaweni. Wonke umuntu ngebhoso uyathanda noma kawuthandi. Ibhosi iyabhansa, iyabhaxabula, iyabhabhathiza ngesabhajo. Ibhosi iyakuqhaqha uqhaqhe kuqhuqhe ngomqando. Ibhosi iyakucokodisa, ikucacade.